Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule channel siyaxoxa izingane zesithembu, uthando nesithembu kanye nezinto eziningi ezenzeka ku social media. Makwenzeka-ke guys, because ngikhuluma kakhulu nami ngibuye ngiheme ngidideke. Uma kukhona ipart ongayizwanga kwividiyo engenzile or indaba ongayizwanga, ngicela ube specific sithando sami, usho ukuthi hayibo lokhu usukhuluma ngani, because mawuzongibuza ukuthi angizwanga or mhlawumbe ukuthi nginamanga, ngivele ngingazi ngoba ividiyo mhlambe i-5 minutes enye ingaphezu kwa-5 minutes, kukhona konke engikushilo angazi ukuthi iyiphi iphathi mhlambe leyo othe wayithola wathi hayi namanga ufix, uyabona. Ngathi uma ngaba nento ongayiqondi ube specific ukuthi lena, yabona. Okay, nakhu-ke sisagidagida endabeni eyodwa, ilena yokuthi abanye benu bayaphika ukuthi uSibindi umseleko omncane. Angithi nike nibone kuma-movies esiwajwayele ukwabona, bayaveza ukuthi mhlampe leyo main character lo umuntu wesilisa uqale la efunda ini mase mhlampe kuyasho ukuthi 10 years later lokhu esikubonayo-ke ngoSibindi shuthi ubaba uMseleko anale minyaka ngoba uSibindi eno-23. Umehluko imali ngathi ayikho kumfana. Nawe nokuthi futhi ukukhuluma, yabo guys, ikhona into ukuthi ingane yabo ukuthi omdala wenza kanjani, mase-ke ingane igcina ingaboni kuyiphutha. Yabo nje example yokuthi mhlampe uma uzokwenzeka kube umzali ophuzayo, ngenza isibonelo njalo, kube umzali ophuzayo, kube ukuthi uma uphuza ingane ibona ngathi uhappy ngoba uhleka kakhulu kunezinto nje ozenzayo. Ingane ebuka leso sithombe, into ehlele ekhanda ukuthi-ke ukuphuza kwenza umuntu abenje, iqhubeke-ke ingane iphuza. Uyothi usukhuza ingane nje yayikubona uhleka njalo, uma uphuzile kusho ukuthi wawuhappy, kanti ubungabeki ukuthi lokhu kuphuza kakhulu bekudalwa yinkinga, ubusuke ucisha eyinkinga. Ngenza isibonelo-ke, ngineflu noma ngizwa ngikhuluma kanje. uSibindi-ke isithombe sento anayo uyibuka kubaba wakhe, even nosisi abasempilweni yakhe ukubajaja sesithi angeke ukuthi uSibindi sisuke sibajaja ningizwe kahle, so sibajaja noma sesibahleba, siye sithi angeke ukuthi uSibindi bayamuzwa, kodwa babone ubaba wakhe base bebona u-10 years later kaSibindi ukuthi ikusasa lizoba nje ngoba uMseleko unje, ngoba masimbuka uSibindi sibona umfana odidekile. Lena-ke yokukhuluma, cha uSibindi guys, inhlonipho ibuye imlahlekele, uyayibamba ubuye ayidedele. Kodwa futhi nakho lokhu akukude naku baba wakhe. uMseleko anokenaki uma ehambisana noMacele ngenkulumo, uma yena usuke emubi kuleyo season. Uma ehambisana noMayeni ngenkulumo, uMacele usuke engemuhle. Hhayi-ke kuMangwabe-ke uvala, kuMangwabe nje umbhidliza kusukela uMangwabe ethi akayingeni indaba ka-number 5. Mase kuba ukuthi ama-viewers kakuthanda nesithembu abamlalela uMangwabe bavele benze ngathi akakhulumi, kukhuluma uMseleko kuphela, kanti into esiyibambayo uMangwabe noMseleko bayafana. uMseleko uyibeke yena phambili noMangwabe uyibeka yena phambili. Yingakho mayezothi uMangwabe kuMseleko u-selfish, noMseleko mayethi u-selfish ethi uMangwabe siyafana. Guys, uMseleko noMangwabe ngokwe-TV show bayafana. Yikho futhi bengakwazi ukumelana ngoba akekho ufuna ukushona phansi. Bamile bonke, akekho ufuna ukuhlala phansi ukuthi okay. Kodwa-ke noma kwenzeka lokho siyamlalela uMangwabe ukuthi hawu, angeke avele evuke ebe muncu ngoba ayenzeki leyo nto. Angeke uphatheke kahle, kukhulunywe kahle ngawe, ukhulunywe kahle nawe, utreatwe kahle, mase udecide ukuthi wena uzoba yisilwane. Ayikho leyo nto. Yilapho-ke sesiphambana khona mase bezothi abanye akahambe ngoba vele uyadina. Yini emenze wadina? Niyakhumbula nje uMacele ethi
ku-season 6 uqala lapha kuma-episode asekuqaleni ethi uma wenze konke kahle ayikho into eyongenza mina ngithi ngiyahamba ngoba ngiyazi ukuthi siphethene kanjani. Waze wathi-ke uMseleku, ngiyabonga. Ku-season 7 umamkhulu lo sengiyaphambanisa, umamkhulu wayesho la magama behleli noMseleku ethi nje ayikho into eyongenza ngithi ngiyahamba ngoba kufika unumber 5 ngoba uma wenza zonke izinto kahle. Kanti u-season 7 uyeza hayi u-season 7 uyeza. Kusema uze u-season 7 ngokuphutha nje kukamamkhulu kwi-vacation. Ngoba phela sizothi i-vacation kuye bekuzoba i-vacation ngoba yena unowakhe u-husband Makhanjiwe othi yena ngokulova-ke lezo yinsukwana umamkhulu uwehlisiwe kulesa sikhundla kuthiwe nje uhleli. Yayizwa leyo nto. Mase-ke nibuya ngapha senizobuka uSibindi njengoba nithi-ke uSibindi yena akabahloniphi. Hawu, ubaba wakhe size sithi hawu kodwa amakhosikazi akhe idrama yona siyayithanda futhi-ke nje mina ngifuna ukuqamba amanga, ngiyathanda ukuthi ishow beyibhalansise idlale zonke iy'ndawo kube ulava sibone ukuthi hhayi-ke kwaze kwathandwana. Kusuke lapho sibone ukuthi nawo ama-challenges akhona yabo ukuze phela kusondele kwiqiniso ngoba manje uma bezovele besikhohlise kakhulu mina ngivele ngibhoreke, ngivele ngibone ukuthi kuya-actwa-ke manje kufana nje nalawo ama-TV shows obani oSkeem Saam nani nani mase be-acta sekubonakala ukuthi kufanele kube ngathi angithi bona njengoba besinikeza ishow uthando nesithembu nezingane zesithembu yimpilo yabo le abayi-acta kodwa kufanele sikufile ukuthi yawo manje mase kuzoba amahliphihliphi kakhulu ungabusazi ngivele ngibhoreke-ke. Kodwa kule video la ihamba khona ukuthi uSibindi uMseleku omncane. Yabona ngisho futhi ngabe angazi noma bazamile ngempela ukumkhuza. Yabona nje uSibindi usikhombisa ubaba wakhe ukuthi waye nje eminyakeni kezayo uzoba nje. Ngakho konke sezikhona iy'ngane nezaMseleku yikhona ezifike before umshado. Nento-ke athi-ke ngoba manje sesibona ukuthi uSibindi imali akanayo manje. Ngabe ukwenza imali eningi ukuhlele ngokuthi kuzoba khona eno-partner abaningi ukuze behlanganise amabhizinisi ngoba noMseleku ubuye ethi bafika ne-suitcase ashintshe lapho athi konke enginakho ngikwenze kanye namakhosikazi. Manikhumbula nje indaba yencwadi yokuthi wayenza kanjani imiliyoni yokuqala uthi kuleyo ncwadi baqala kuphi namakhosikazi. Manje sitadisha yonke into eyenziwe uSibindi noma sisho ukuthi hayibo kodwa kule ngane kwenzakalani njengoba abanye sebethi nje hhayi ngeke kumele bembhekisise kahle engathi akekho right. uSibindi nayo incwadi phambi kwakhe ayifundile naphila yona. Ngisho ukukhuluma-ke manje ukuthi-ke uSibindi sesimbuka enabazali ilana-ke sesijaja khona kwakho ukuthi hayibo akasahloniphi nimzwile nje khona manje sethi ubaba wakhe isona sizulu angasazi. Ukuthathela blog ubaba wakhe angazi eneminyaka emingaki. Wegazi cha anicabangeni sengithi mina ubaba isona sizulu angasazi ekufanele ngabe ngifunda kuye lezi zinto engingazazi mina ngoba ubaba ube khona before mina. Nayizwa leyo yena nje le yakhe yokuthi usayaziwa ukuthi unabantu abangaki ney'ngane iyamkhukhumeza ayibonise nolwazi esingalazi nathi ngoba siyamlalela sithi kodwa uthini lo mfana. Hhayi ngithe mina ngiyaphosa inselelo
kosolwazi noma ngasebona kosolwazi ngoba mhlampe bayaphithizela babhizi abanasikhathi so ukuthi bezolalela ngihema nje lokhu kuyeme ngiheme nani siyixoxela kulaba abathanda ishow le uthando nesithembu kanye nezingane ezesithembu. Lento ekhulunywa uSibindi yedlozi nonkosikazi wokuqala sekukhona iy'ngane isebenza kanjani? Niyibeke nje ngendlela eneqiniso. Noma-ke seniphuma-ke kuSibindi niyibeke ngayo ukuthi unkosikazi wedlozi kuba kanje ukuze ongayazi ayibambe lapho kuye ku-comment section. Ngoba le ezokhulunywa yimi i-review ye-TV show ukuthi uSibindi usenze u-1, 2 no-3 kodwa usekhuluma ngabantu abadala. Lena-ke yami-ke ayisahambi ngokwesintu ihamba ngokwe-review ukuthi kwi-TV show bakhulume bathini. Bengicela lo onolwazi lwesintu, isiZulu, leso uSibindi asibekayo asicacisele. Okwesithathu guys nginicela yazi ukuthi ngenzelani uma sengikhuluma mina ngoba mina ngikhuluma nge-TV show kuyaye kube khona obhuti la abano-comment ukuthi-ke hhayi-ke uyasiphambanisa isiZulu mina ngisiqalanga. Nasemandulo abasiqala asinalo ulwazi oluphelele ukuthi ikuphi abakubona bathi kuyasebenza kodwa lokhu kabakwenza kwehlela kwabalandela bona kwehlela kwaze kwafika kobaba bethu njengoba thina sifundiswe abazali nogogo lokho esikwazi ngesintu. Yingakho uma uthi uthola ukuthi mawulalela la ku-social media obhuti abakhulumayo nomalume nodadewethu nogogo kuyaphambana ngoba sekwenziwa yini lo omunye ukhuluma imfundiso yakubo lo omunye ukhuluma inqubo yakubo ukhuluma imikhuba yakubo abanye kube ukuthi sonke sinolwazi olufanayo. Lapha-ke kweyabantu abadala ngoba ngicabanga ukuthi kucishwe kufane kokunye. Ukhona ozosho-ke mase siyabona ukuthi uSibindi ubethi. Number 2-ke guys kulo odidwe indaba yekhekhe ikhekhe leli labantu besifazane indaba le ku-social media. Social media kunodadewethu othe ucela osisi asebenokuyiphatha okubheke eceleni bebhodle umuntu azisho yena ukuthi uyayibona ukuthi uhamba kanjani. Izigaxa guys, izigaxa hawe ma. Yabona nje leya video ngoba uyizwa ngilokhu ngibabaza ngisababaza namanje. Izigaxa ebezibhala kuleya post beyiku-Facebook. Kule post kuvele osisi abayishoyo nje ukuthi mina ngiyazazi ukuthi angiziphethe kahle futhi into yami ngeke isalungiseka nginaye oqondene nami kodwa bakhona abanye abaseceleni. Ngithi-ke mina hawu uma dadewethu usho njena umzimba wakho lo owusebenzisa kabi. Lento le mangiyifunda ngithi mina naba abantu besebenzisa usathane. Hayi bayagonyuluka-ke guys laphayana abanye bayasho nje ukuthi ngise-rest kodwa nje hhayi uphithizele engiphithizelayo sengifisa nokuqeda ngibuyele ekhaya ngoba nami ngiyaphela ngapha ney'fundo ziyangiqeda nangithi hayibo kwenzakalani? Ungathi kuchitha umoya omubi ukuthi gijimani nenze izinto ezingalungile. Manje mina ngiyakhuza-ke lo mhlolo ukuthi hayibo akusiyo into le ongazuyishaye ngayo isifuba ngoba lena ozilimazayo nekhekhe lakho liyalimala. Uhamba ubutha yonke into oyibuthayo ekugcineni awusaphatheki kahle. Yindaba-ke lebivele ku-social media ngase ngithi ipoto. Angithi ngisho ukuthi manje sengizothi nje into eke yangiphithanisa ikhanda ku-social media noma phela ngeke kuhlezi kube yizinto ey'phithanisa ikhanda. We guys nayo into engikhumbulayo ake siyijwayele nezinto ey'positive. Ngiyazi ukuthi kuzozwakala kuwubuxoki ngoba phela mina hhayi akusibona ubuxoki ngicane ngangikhulumela iphutha. Angithi ngisho ngikhuluma nge-TV show, i-TV show inika lokhu okufanele ngikhulume ngayo. Lezi ey'positive ake siyicaphune-ke siyilethe. Hawu uyazi ukuthi sihlala kakhulu kwizinto lezi ezi-negative sigcine sesiphathwa amakhanda.
sigcine sesidunyelwe usuke uze ube novalo ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Hhayi, bengithi nje ngizothi TV show ngapha ngicaphe nokupositive ngithi hambibhekene nazo izinto ezinhle. Nakuba nalezi ezimbi kufanele i-address-we ukuze zilungiswe-ke guys, ngoba ngempela ziningi izinto esiyibukayo zonakala. Angeke vele sifinyelele kuyonke indawo yokulungisa, kodwa mhlambe likhona ushintsho elincane esingalenza ngokukhuluma ngalezi zinto esiyibonayo ukuthi zaze zazimbi kwaze kwamanyala ukukhohlakala ongaka. Hey, mina ngazi sisosizo bani, sosizo simakade izinto ey'nyantisa igazi nje esiy'bona la zenzeka ku-social media, izinto ezimbi. Angazi uma sesiyajwayela yini. Sesiyajwayela futhi sesijwayela ukuthi sesijwayele nje ukuthi kwenzeka noma yini. Hey, hayi-ke guys, bekuthi nje ngidlule ngikhe phezulu. Ave ngasazwakali lezi iy'nsuku. Kwenzakalani guys? Ngempela ngiyanhlanhlathani ngoba ngifike ngithi ngizonixoxela ngezingane zesithembu, nginixoxele ngoThando Nesithembu nangoSiyacela. USiyacela-ke nje indaba yakhe uSibindi wonke. USibindi wakaMseleku ungenza ukuthi ngibuke uSiyacela ngoba ngilobu ngithi yini kube nento efanayo kulezi iy'ngane. USiyacela-ke i-episode ne-episode engiyibukayo ngihleze ngiy'buza ukuthi engabe bamphusha ngani ewe phansi ezizabalaze efuna ukusukuma. Yo, uyadina uSiyacela akahloniphi, uSiyacela akekho umuntu amaziyo. Niyabonga ngoba engekho nje umuntu amaziyo uSiyacela ekhaya egcekeni, sesidinga-ke omakhelwane nomphakathi. Nisholo ukuthi uSiyacela nje ngakuba akekho nje umfana wakamcasula ongake emshaye ngequphe elilodwa amuyise phansi. Hawu, phela uSiyacela ngoba engahloniphi kubo kusho ukuthi vele akahloniphi. Omakhelwane bakhe nabo bayamsaba. Yabo iyaThando angiyazi ukuthi ngingayithini kodwa ayingiphathi kahle eyaThando. Ifana nale ntombazane engiqeda ukuyibona kumnakwethu. Hayi ngeke bakwethu. USiyacela nto ingane enjani? Shuthi omakhelwane nabo bayamsaba. Emphakathini nje bayamsaba ngoba uyaphuma kubo. Kodwa phela bazothini ngoba bazothi asihlanganaphi nezinto azenza ku-TV. Hawe ma. Kwenye nje khona enye episode behamba noThando ongasolwandle. Angazi babethini behambe bekhulumisana. UThando naye uphethe ingane ngithi uThando akabeke phansi lengane aphushe lesithuphethu la siwe phansi. Emnyeke egwilizisa amanzi uzovuka vele uzovuka esephapheme. Hayibo. Nazi uSiyacela ufaka umoya omubi indlela adelela ngayo. Ubhuti wakhe akamazi, umalume akamazi, oma bakhe bayamsaba. Ubaba wakhe uthi-ke ubaba ophakathi uthi akenzele usiko. Njengoba sibuka-ke nathi sesibona ukuthi le ngane ayikekho umuntu emhloniphayo emndenini. Komakhelwane, shuthi amakhelwane abahloniphi ngoba phela manje omakhelwane fanele ngabe ufile yinduku uSiyacela. Fanele ngabe bayamjimisa nje every day. Hawe ma. Hayi ngeke guys, kodwa fanele kube khona into eyenziwayo ngalama TV shows. Hayi ngeke. Ngiyazi ukuthi sizolahlekelwa phela ngoba siyakhuluma ngayo senza ama-reviews kodwa yabo le yokuthi nje kuphushwa ama-TV shows avezwa nje into esingayazi ukuthi kufanele sibe nobudumdumu. Ngesikhathi sinasiba nobudumdumu ziyenzeka izinto ey'hlakaniphile sisele ngaphandle. Hayi phela ngiyayithanda i-support engiyitholayo kunina guys, ngiyalithanda uthando eningipha lona la ngokubuya nilunguze ukuthi usethini lo ntombazane. Kodwa lama-TV shows kunezinto ey'ningi ey'bekwayo ukuthi-ke asingazazi. Ngesikhathi sibhizi sikhathazeke ngokuthi uThando noSiyacela wenzani, izinto ey'hlakaniphile ziyaqhubeka ngaphandle kwethu.
Ningangishiyi guys senithi hayi bo, yazi uFix uqinisile singasawabuki nama-reviews akhe. Yey, cha, ama-reviews ngikhona, ngiyenza umzuzwana ovelayo ngizothi ukuvela. Kodwa khona lento u-T_V aphezu kwayo ukuduma imiqondo yethu ukuthi nje sibe njani. Yikho ngithi mina njengoba ama-T_V shows enenza nizizwe ngale ndlela, ngiyacela kubantwana bancisheni. Kungcono thina sesibadala siwabuka nje ukuhambisa isikhathi sibadala. Iy'ngane akufanele ukuthi umqondo wazo zidle lento esiyidla kwi-T_V show. Abahlale lapha ey'ncwadini ukuze bezosabalala ngokucabanga. Thina sesibadala vele siyabona ukuthi lokhu ku-wrong, lokhu akukho right. Ingane-ke ayikho into ezotshalwa yi-T_V show efana nale kuyona. Nakuyo-ke le video sengididekile la bengiqale khona, kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.